umuntu onodaba cha ngizobachazela namhlanje ukuthi lokhu umgili wayekusho ukuthi noma ngingaboshwa ngiyejele ngiyofika abanye phambili wayengakusho ngoba udlame wayekusho ngoba ubuhlungu uZulu wawubhekene nabo ngaleso sikhathi amabutho abantu abanediscipline beziba amabutho obaba abanemizi abanamakhosikazi abangenzi noma yini no president lo kuthiwa wavinjwa cha akuwona amabutho lawo amabutho awayenzi leyo nto labo basebenza lokho abantu abaphuma eceleni abangawona amabutho ababesebezothatha advantage kupresident engushoyo namhlanje ngithe mangikhuluma nobaba uMgilithi wathi amabutho simhlonipha kakhulu uhulumeni bayajabula nami ngibukezelezi sijabulela ukuthi ubaba osiphethe ubaba Cyril Ramaphosa wafika wazo-attend umngcwabo siyakujabulela nabo bonke abaseparlament siyabathanda kakhulu siyaphinda siyasho sithi imigomo siyayilandela COVID-19 siyayilandela siyabonga kakhulu ukuthi basiholile namanje sibonge futhi siyaphinda siyakhala sizinyanga sengikhuluma on behalf of abelaphi bendabuko sithi sicela ukuthi noma kwenzekani ezweni kufika izimo ezinjani ake basilalele sizinyanga ngoba nathi sinawo amandla nathi sinalo icebo esingalenza ekuthenini silwe nayo i-COVID-19 siyasho futhi emndenini wakwaZulu sithi inkosi ekhotheme ilale ngoxolo baba uMgilithi simfisela okuhle not yena yedwa njengoba niyibona imoto ibrandwe ifaka amabutho sifuna ukuthi noma baba uMgilithi sengafuna ukugibeza umuntu emgwaqweni bayathi amabutho kodwa isithombe sami sikhona nje yangu nje njengoba uyinduna baba izohlala kuzobhalwa ngawo ake sisho side yakho but amabutho wonke uma ekhala umuntu ethi ngiyagula Mgilithi ngiphuthumisa esibhedlela othi wena kuphela maku ukhona imali yepetrol asambeni imoto yethu siyabonga kakhulu siyakubona utrenda yonke indawo bayakuthanda abantu kodwa ubaba uMgilithi akayena umuntu odlame cha umuzi wakhe nawo usifikile qathatha hawu umuntu oright kodwa akayifuni into ebheke eceleni yena namabutho basho njalo wabheka eceleni sibuyisa ngenduku nje yilokho kanti sizweni siyabonga kakhulu bafowethu amen aqala shale kubo